Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Face Channel. When you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu review. Niyabona masibuka Uthando Nes'thembu from season 1 to season 6. Kunezinto ezikhulumekayo kodwa Amakhosikazi angeke azokutshelane zona. Nangakwazi futhi ukubuzana zona. Njengokuthi nje umamkhulu ube khona kwaba khona amakhosikazi angaphezulu mhlambe kwawu4 emva kwakhe ake sithi awu4 awu3 ya lamakhosikazi alandela umamkhulu awakwazi ukubuza umamkhulu izinto eziningi nanokuthi mhlambe nyangendlela umamkhulu ayahlonishwa ngayo abakwazi nokumbuza ukuthi mhlambe kwakuyingxenye yini yama terms and conditions awanikeze ubaba Mseleku. Kodwa zikhona izinto nabo abazibukana sisibona ukuthi le cha bayibuza bayiphendula. Kube ukuthi khona umayena ngithi kuyaziwa ukuthi uke waba yi-ex. Abakwazi futhi ukubuyela naku husband bebuza ukuthi ngempela sonke lesikhathi bekumkhumbula noma kunjani ngoba phela uhambile wabuya kodwa konke lokhu kwenziwa bani kwenziwa uhusband ngimizamo yakhe nenkulumo futhi abenazo nomayeni abakwazi ukuyibuza bemqonda. Kube khona uMakhumalo abakwazi ukuthi kuMakhumalo ngempela wathanda usemncane kanti ekugcineni uzokushada futhi wayengadlali ngawo. Kube khona uMangabe noMangabe abakwazi ukuthi uyabona ukuthi izwi lakho limile phela ngoba wathi kuwe uzoba unumber 4 ngempela waba uzoba owokugcina ngempela wagcina ngawe nakho phela manje sekunzima ngoba amandla akhona ukuthi anyakaze maye edemva kwaMangabe kodwa kwenzeki ngoba uMangabe ubalansile. Yabona lezi zinto engiyibalile ezinye zazo ziningi ezingaveli kwishow. Yilapho ke sekuvela khona uFix nabanye abakhuluma ngoThando Nes'thembu mase be-eda lezi zinto esizibonayo ukuthi lesi sikhala lesi kunale ndaba lesi sikhala lesi kunale ndaba mase ufika wena uyacasuka uthi siyagamanxa endabeni zabantu. I-TV show sithanda sami akune TV show siphakathi kuMzansi Magic siphakathi uma kuMzansi Magic ungasekho kungenathi asisekho masingasawubuki kunjalo ngoba miningi imibuzo ababuzanayo nabodwa ngomunye ukuthi isimo somunye simi kanjani. Akwazi ke futhi nokuthi uzovela nonkosikazi oyedwa uthi lona bayambona threat lamakhosikazi onke omunye nomunye i-threat komunye nomunye ngendlela engafani. Yabona nje eyamamkhulu esibuzayo nathi nama-viewers ukuthi ngempela bayamthemba yini yabo mase sikhuluma indaba zabantu. Why? Ngoba umamkhulu unamandla amakhulu. Umamkhulu unamandla ukuthi ngathi yonke lento inganekwane mayethanda mayelale ngelinye side avuka athi yonke lento inganekwane mayesefuna ukubagijimisa yazi ke ishoya itengahlekisa mayesefuna ukubagijimisa futhi ngabagijimisa ngoba umamkhulu lawo mandla unawo ngokuba umamkhulu aphinda abe nawo ngomthetho wase South Africa. Hayi mase umbuza ngomthetho wase South Africa hamba uyobuza abameli la ku social media ngoba ngiyanqina nami ukuyilanda leyo ndaba ukuthi yenzeka kanjani. Noma yini mabembuka mhlawumbe bayambuka nje bemcabanga ukuthi hayibo kodwa lo mama ke kwakwenze njani ngoba phela bayabona ukuthi lo baba uthanda amakhosikazi. Lona ngoba wayesemthandile ke kwaba ngathi isikhathi sabo sa-expire yini eyamenza nje wamcabanga ukuthi ngempela akabuyi khona wake wayeka yini kumcabanga into abayibuza yona leyo. NoMakhumalo bayibuza ukuthi hayibo kodwa ke yena emncane wayengasabi yini ukuthi athande ubaba oshadile ezongena kwesithembu isithembu sibe sinezinkulumo. Angeke bebuzane bona leyo mbuzo angeke futhi leyo mbuzo ibe yingxenye ye-TV show. Le mbuzo ivela lapha kithi ama-viewers mase ukuthi wena ongayithandi indaba enjalo mase sikhuluma kungcono nje uhlaye kuThando Nes'thembu kuphela ungalaleli kabanye abantu baya reviewer ngoba uzolobu unenkinga.
usibhora ngoba phela ngempela wena uyasibhora ngoba phela sina mase sibuka i-TV show siyawubona u-30 minutes wabo bashutha lokho abakushuthile kulokhu okungekho ku-30 minutes lokho esiyibuza khona ngoba phela ngempela kuba njalo nanini noma nanini umuntu exoxela indaba uye ubuze ukuthi kaze yini kangayikhuluma usuyilalelile indaba wayiqeda mase uthi hey kade le ndaba le ayiphelele yiyo-ke nasi sisho-ke lama sisenza-ke ama-reviews lawa lama-summary esiwenza lapha sisho lokho ukuthi ayi cha wemamkhulu thina siyabona kodwa uthi kuningi yazi kuningi ukuthi awukhulumi kodwa uma ungawukhulumi sibona i-behavior yakho ukuthi hayibo 1 minute uyahleka 1 minute sowucimezile awusafuna ukukhuluma lutho sowufuna ukuphindela esipha kanti labo sisi uyabathanda noma ubathandi noma ubathande kancane uphinde ungabathandi kwenzakalani nangu noma yeni abuye nje indaba yesithembu nje ibone nje iyinto engekho elobethi umuntu unomshado wakhe sisikodwa phela umshado wakhe yebo ukhona kodwa nasi sithembu ngikusho nonke ngoba nje uma yeni uyathanda ukuthi umuntu nje lo muntu unomshado yawo indaba zasemzumbe ziyahlekisa umuntu onomshado kube umakhuma lo-ke i-assignment yakhe angiyifuni ngoba ngazi lento ayenzayo ngoba idrama yamamkhulu noma yeni siyayithanda thina yena nje akaphume kule assignment uthi ulalela umacele elalela umayeni ehambe yokumseleku useyofika nama-solutions umseleku uyabaza abantu akabathathile uyazi futhi ukuthi uzodila nabo kanjani njengoba naye umakhoma ekubo labantu abathathile manje lento yokuthi nje mawungamthathi unumber 5 uthi umamkhulu uzobona ukuthi ulalela umayeni mawumthatha shuthi umayeni uzobona ukuthi hayi ishiye kumnikazi njengoba umnikazi wenza nje wabahlanganisa ukuthi kanjani nababazi kodwa bayayibona ukuthi bakhona bonke ngoba vele kunama conversations enzeka phakathi kwabo bengasekhabanye ukuthi mhlawumbe uyabakhohlisa noma ubatshela iqiniso asazi ningemaka kodwa ukuthi Mseleku ukhuluma njengalabo baba bakwipolitiki hey Mseleku uzofike ethi ngiyazi ukuthi uMangwabe ngeke azayenze leyo nto hawu sithi-ke usesayidini laMangwabe mayese khona uMangwabe akasasho phela ukuthi macele unephutha lokwenza ukuthi nokukhuluma kanje ngoMangwabe cha aye komunye unkosikazi ethi-ke kuyangijabulisa lokhu ukuthi akhulume yedwa ethi kuyangijabulisa nje ukuthi umacele athi washada nendoda engashadile aphinde futhi athi uMakhumalo unkosikazi uthandwa yibo bonke obaba ngoba nakho uvuma indaba number 5 nokuthi abe ne-girlfriend encane ujabuliswa ukuthi umacele uthi washada la engashadile okusho ukuthi umacele unesikhwele naso uMakhumalo akanankinga ukuthi abe no number 5 nalokho futhi ukubona kuyinto enhle kaze yahlangana lento khona la ishayisana khona isikhwele sikamacele simenza ajabule because umacele kusho ukuthi usamthanda uMakhumalo othi akabe ne-girlfriend unkosikazi omncane kuhle lokho nabanye obaba bangakujabulela ngisele mina lana futhi sengizwe kaningi lento uthi hayi uma kuba khona izinto umacele ayikhulumayo ezikhombisa ukuthi udweba umuqa mhlambe ushaya umthetho njengokuthi uMseleku umyeni wakhe uyakujabulela lokho ukuthi umacele unakile lezo zinto uma uMakhumalo futhi ekhuluma ukuthi une-freedom yokwenza noma yini uyakujabulela lokho kodwa umuntu oyedwa lona guys nina niyayizwa leyo nto le mina ngiyizwa ngoba phela manje isikhwele sikamacele siyamjabulisa uMakhumalo akanasona isikhwele noma sikamakhumalo akasithandi uMakhumalo mayethi into efunakalayo ukuthi nje athole i-girlfriend esencane unkosikazi usemusha ngoba phela vele manje usemdala angazi wayisho leya nto kusebenzisa uMakhumalo lapho ubaba Mseleku waphuma negama lokuthi uMakhumalo uyinkosikazi bonke obaba noma iningi lobaba elimthandayo kodwa lo Mseleku lo
baba wasemzumbe ujabuliswa ukuthi uyazi athi nje enhlizweni yakhe angazi kunjani uma umacele ethi ngiyaxolisa baba ngokuthi mina angishadanga nendoda eshadile. Waphinde wasebacele nalamaculo laba ababeyowacula nje kube kwamaculo ayifake ngoba yona yobe seliculile lakhe lekuthi eyami le ndoda. Wasi yonke le nto Mseleku yamjabulisa ngoba umacele unesikhwele naye. Isikhwele simenza ukuthi ebe nesiqiniseko sokuthi lo nkosikazi uyamthanda. Lo unkosikazi akanaso isikhwele umnikeza freedom nalokho akanankinga nakho. Hayi anenze 1+1 akhipha 2 ngempela ngoba kuma uphuma 2 lana. Ile nto la ngisho ukuthi lezi zinto engiyishoyo nina nesho nazo noma niyamlalela baba noma nimlaleli. Okay, sengithule isikhathi eside ngiphoza kanjalo ukuthi ngihlanganise le ndaba ukuthi isikhwele sikhombisa ukuthi lo nkosikazi usekhona. Umseleke enhlizweni yakhe kusho yena Mseleku. Lo nomunye unkosikazi uthi mina ngibona ukuthi unkosikazi olandelayo akabe mncane ngoba vele Mseleku semdala wayichaza nje indaba. Yikho ile game ke show mayeni ningayazi ukuthi igame njani. Nithi nina umayeni ukuthi phela umayeni ubuye ekhulume ngezinto ezibhlungu cha ngeke ngimphikele umakamnini. Mamnini uyakhuluma impela iqiniso kodwa ezinye izinto engathi engayibeka ngendlela ehloniphekile nenokuba nozwelo phakathi. Kodwa iqiniso yabo ngesikhathi esinje yena akawudlala umdlalo ka-number 5 ongenzeka ukuthi into esikhulunywa eceleni wayesho lokhu uMakhomala bese kusho ku-season 6 ethi phela i-girlfriend ezolandela unkosikazi ozolandela ofuna ubaba uMseleku ozoba mncane ungenaphi hawu angiyazi asho ukuthi izinto engihalela ukuzenza manje ngokuthi sizenze ukuthi nokuthi ngithanda lokhu enye into ebingangiphathi kahle ukuthi umpilo usese university ngibuye ngibhoreke izinto nje ihambisene nendlu yakhe. Number 5 fanele bemncane umayeni akamfuni nathi siyakubuka nje lokho siyakubuka yabo makhe hayi ngiyazama sisi ngiyazama kodwa nje hayi uvele ephume endleleni okuyikuthi idrama phela amacele nakumayeni simngayo lapha kusho noma ngabe mase sike phela esavumelana ngakho ngithi yes ziyakhala ngoba phela mangihamba gajikile ukuthi savumelana nakushintshwa ngapha naleli side liyashintsha ngithi ngaze ngamthanda ngoba phela manje musu ukuvuma nento ongasayizi ukuthi hayi awuyizwa hawu mangabe sacrifice nobuhle bakhe yongena lapha uMseleku mase uMseleku yamvuvaye ethi emvumisa nezinto engayifuni hayibo amandla lapho nesamandla athi uMseleku uyazi ukuthi vele uma ngabe engaphuma uyoshada kodwa noma engashada kulowo husband wakhe uyobe engekho ungenaphi futhi utshela obani ethi ngiyazi phela ukuthi uyomthola awu sisikhanti uyakubona nalokho ngoba ngathi siyakubona siyababukeli kodwa siyababukeli asiqhathi muzi asiqhathi makhosikazi silandela istory siyayihlekela siyayihlebela nokwakhayo siyasho ukuthi kuyakha nokushosha ukuthi awucha kodwa lokho kwaze kwalumela kuyalumela iphelele lapho ngithe mina iba ku group C abake baba kulento yama debate team asesikoleni ugroup C lo wawufaka imibuzo ungathatha iside lokuthi ugroup A uyayivuma itopic noma ugroup B sasifaka imibuzo ukuthi leli phuzu lakho awulisupport sizwe kahle na group B sifaka imibuzo uthatha iside usuyibhora nje ngoba phela sizofika ngelinyanga sithwenza wahlekisa umacele wena ngoba u-second ngoba nje umacele usuthe awumthandi engakwenzanga lutho awusahlekile sekukubi ngokuthi sihlekisha elishow umacele sithi wazi wahlekisa uMakhomala kodwa yini abeshade wena awusahleki ngoba usuthe awumthandi esikuhlebayo
kulapha ku-TV show kuphela. Okunye-ke sifuna iy'khala la zikhona mase siyayithola sithi kunesikhala kudala le ndaba ayiphelele. Ngoba naye le yasemshadweni nje ukuthi emshadweni uma ngabe noMakhomane baphoxeka noma baphoqa. Phela abukwazi ukuthi babe o-United Sisters kodwa abakwazi ukubuza uMacele ukuthi-ke ikuphi othanda ukuthi sikwenze emshadweni wakho, noma ngaleli langa malifika Macele thina sihamba sigciniphi. Abakubuzile lokho, ubufakayo ngapha yasebephoqa ngoba phela ukube bakubuza kuMacele njengoba behlangene be-united babezokwazi ukuthi uMacele ufisa benzeni bengenzi ini. Ababuzanga futhi uMayeni ngoba nangu uMayeni wacasha wafika esefika-ke sekuyisikhathi la asezohlala ebukele ekuseni wayengekho. Engikubuka futhi njengokuthi mina ukuhlonipha umamkhulu ngoba phela manje umamkhulu ushada abekho abanye. Ngokuthi-ke sebenezindlu ney'moto uyabazi ukuthi bakhona kodwa abekho ngokomthetho ngoba yikho phela u-first wife. Manje bona bathi sabala ekhaya athi umamkhulu-ke culani-ke bacula. Wathi umamkhulu abacula abantu bakubo bacula-ke kwabakubi-ke kodwa khona futhi nami ngathi bebeyaphi. Hayi, angiyivali le video. Thank you so much for loving and support. Angisazi vele ukuthi ngithini. Yabo nje uma usufike lapho angisazi nami.